Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asiqhubeke manje noma ake ngikuzwise kancane ukuthi yini ama-order of operations. Ngizokuchazela ukuthi yini lena izokusiza kakhulu ekwenzeni izibalo zakho. Yabona i-order of operations ibaluleke kakhulu uma wenza isifundo sezibalo. Sizokusiza kakhulu, kuzokusiza kakhulu lokho ngoba uyohlezi ukudinga futhi kuyohlezi kukufinyelelisa emphumelelweni oqondile. Asithi sinento kanjena ukuze ngisize ngikuchazele kahle ukuthi yini order of operations. Sino 7 plus 3 times 5. Asenzele izibalo ukuze ngikukhombise ukuthi ungalenza kanjani iphutha lokuthi uthole impendulo engalona iqiniso ngoba ungalandelanga yini order of operations, futhi ungalenza kanjani ukuthi uthole impendulo eyiqiniso ngoba naku uhambile ngendlela ye-order of operations. Siyazi u7 plus 3 usiphu 10 times 5 siyazi soba no 50. Kuhleke. Ngizosithatha futhi noma sizosithatha futhi lesibalo sisenze futhi ubone ukuthi base sisenza ngeorder le evumelene kungathi isivumelwano sabakhe imaths nabantu abenza imaths emhlabeni wonke jikelele. Ukuze sivumelane ukuthi senza kanjani izinto ukuze sifinyelele empindulweni ezifanayo singafiki izinto ezihlebanayo. Siyabhala isibalo sethu. Uma senza ngendlela kuyiyona sithola ukuthi u3 times 5 usiphu 15, 7 plus 5 usiphu 22. Uyazibona ukuthi lezi impendulo azifani. Siqale sathola u50, saphinde sathola u22. Asizange sathola into efanayo. Kungani singatholanga into efanayo? Ingoba kusibalo sesokuqala noma lesibonelo lesenzile sokuqala senze ngendlela yokuthi sisebenzise uplus iqala. Sitheni sithe 7 plus 3 kuqala sathola u10 sasathi times 5 sathola u50. Kanti kulesibonelo sesibili uyabona nje basithola u50 la. Kulesibonelo sesibili sisebenzise indlela eyisivumelwano uma wenza isifundo sezibalo. Sokuthi uma ubunesibalo esinjena kusebenza iorder. Ngizobhalela la izansi ukuthi yini order. Iorder of operations ukusho ukuthi uqala ngani ngama parentheses. Ama parentheses yini? Ilezi zinto abathi ama brackets. Ama brackets ngoba kusuke uvulile ikhwapha lakho ngapha wafaka u5 times 5 wakho wavala ikhwapha. Ama parentheses ethu ke lawo. Ungakhathazeki ngama exponents, asusebenzisa ama exponents kulesifundo esisenzayo namhlanje. Ngakho ungakhumbula nje ukuthi okulandela emva kwama parentheses ama exponents kodwa ungakhathazeki ngawo. Okulandelayo multiplication no division. Uyabona ukuthi multiplication ukutimes, division ukudivide ukuchaza. Base okulandelayo ukuadd nokusubtract. Ukuadd ukuplus usubtractor uminus. Yilento ke ngibhalela la iceleni ukuthi iorder of operations. Iyona into esisebenza ngayo uma semenzani sibamsene sisebenza ngani ngesibalo seze ngemfundo yebalo. Uyohleza uthola impumelelo efanelekile. Nothi ngikubhalele la yabona ukuthi kuvulela amakhopha akho lawo iwona ke uyini uparenthesis. Uparenthesis wethu wona uhamba qala kulandela ama exponents kulandele umultiple no division kulandele uaddition no subtraction. Uyakhumbula ukuthi bengithema lawo magama aqonda ukuthi multiplication times division ukuchaza uaddition uplus base usubtraction uminus. Yabona ke lesi sibalo njengoba ngihambe ngisekele into ebalekile ukuthi uphiwe isibalo esinjengokuthi u7 plus 3 times 5. Ukuphi okubalekile u-times no plus iqala. Siyazi ukuthi kulelo uhlelo lethu esihamba ngale kuthiwa iorder yethu. Uhlelo lethu esihamba ngalo siyazi ukuthi ohamba phambili iqala u-times. Ingakho sithole umphumela othi 22 kuleli iyabona nje bangikusekelela la. Ingakho sithole u22 ngoba sihambe ngendlela efanelekile. Sisebenzise u-times iqala noma senze lokho okukhuluma ngokuthi kuno times iqala. Athi ngizela ngezansi ngizama ukukhombisa ngendlela ezwakala kangconywana. Siphiwe ba u7 plus 3 kwathiwa bani? Noma ngishintshe isibalo sengifaka okunye sino 7 plus 3 ufake kwamani kwama parentheses kwami kwamakhwaphethu kwathiwa times 4 kwathiwa divided by 2 kwathiwa minus 5 kwathiwa times 6. Sibukekele sibalo ngathi sikupha konke okubalekile kusebenza ngako kulokuqondana kwezinto zokubaleka zethu. Akukhetheke manje njengoba sengikunikile isibalo esingezansi ukuthi kupho okuhamba phambili kupho okuhamba qala kupho kumele ukulungise iqala. Naku ngikusekela sisebenza ngalokhu phakathi ekhwaphethu iqala ukuthiwani kuma parentheses. Sothiwani sinobasi no 7 plus 3 phakathi kuma parentheses ethu phakathi kwamakhwaphethu sino 7 plus 3 usipha bani phakathi usiphu 10.
Ngiyathemba uyezwisana naloko engikushoyo noma ngaloko engikukhombisa kona. La ngezansi ke nginamathisele njengoba kunjalo ke kodwa sizosebenza njengako ukuthi kupha kunye kulandelayo. Siyazi ukuthi u-times no-divide bame esikhundleni esisodwa ngokubaleka. Sino times 4 siphinde siyoba no minus times 6 ngale. Ukuzosipha into esisuka siyaphi manje lana. Ngizama ukukhombisa ukuthi nawe uyakwazi ukuzicabangela njengoba sengikuphile ukuthi ama-order of operation asebenza kanjani. Yabona sino times la njengoba ngibadwebela ngezansi. Uma sihlanganiso kwethu sinobani sino 7 amncese sino 10 times 4 siphu 40 la ngezansi sehlise lokhu kuseleke manje singaka qondani nako. Siyazi ukuthi u-divide no times bame ezingeni elilodwa noma esikhundleni esisodwa sokubaleka. Sehle isibalo sethu. Khumbula ukuthi sino minus. Ukhumbula ukuthi uyabona kanje bangize la u-minus wethu ule ezansi kokubaleka kwethu. Ngakho singasonga into zethu kanje. Sushiye phakathi nendawo wodwa u-minus ngoba uwona ogcinayo ngokubaleka kulesibalo sinaso la. U-40 divided by 2 sipha bani u-20. Sibe no-5 times 6 usipha bani u-30. Sino minus lo ngaphakathi nendawo singawukhohlwa okusipha kamnandi u-minus 10. Singasho ukuthi siphumelele safinyelela kule mpumelelo kule mpendulo esinayo la manje. Ngizothanda mhlambe sithi ukuthi ukubheka okunye singakuzama. Ngino 1 plus 2 minus 3 plus 4 minus 1. Uzokhumbula ukuthi kuyimpawu zethu esisebenza ngazo kwi-maths zokubaleka. Siyazi ukuthi u-plus no minus basezingeni elilodwa lokubaleka. Ngakho basithanda singayigoqa kanje lento sithi u3 minus 3 plus 4 minus 1 osipha u4 minus 1 igcinele isalelwa u3. Impendulo yethu ibe inhle ibe ubani u3. Azange sihlebane nalutho, azange kuliwe nalutho manje lana sibe no times phakathi nendawo. Sithi sinesinye isibalo manje sino 4 times 2 divided by 3 times 2. Uyabona ukuthi endaweni yokubaleka ukuthi uplus ncese u-times no-divide babambe indawo eyodwa yokubaleka. Ngakho lesibalo asilwi namuntu ingakho sifinyelela kahle nje ekutheni 16 divided by 3. Azange saxabana namuntu, akuzange kube khona ama-parentheses, akuzange kube khona okunye o plus no minus. Ngakho ngithemba ukuthi kuvene kube lula ukusixazulula isibalo esinjengaloko. Asithi sinesinye isibalo esithi 1 plus 5 plus 7 plus 3 plus 2. Uyasibona nalesibalo ukuthi asizulwa nalutho, usebenza ngoplus nje waya. Ukuhlanganisa ke nje inamba oziphiwe ke la. Awuzulwa namuntu, awuzuxabana nalutho, awuzuzinwa ikhanda, akuzuba nzima ndawo. Ukusebenza nje nento elula. Athi ngikhombise esinye futhi esingese senzeke u1 times 5 times 7 times 3 times 2. Usebenza nje ngophawu olulodwa lana. Akukho la uzolokulimala khona nokunye. Kalula kamnandi ke lezi zibalo, yazi i-order of operations.